uJesu uyisinkwa that nullifies the status of death. uJesu make wahlangana naye ukufa kusabalelwa kuwe. Uyilesinko othi make wasidla si death proof awubalwa nabafile make wadla lesinko. And lokufa funa singachazi njengokungcwatshwa kwabantu, funa sichaze njengalokhu kwaseGarden of Eden okwathiwa manidla nokudla la nizokufa nokufa. And bafa kodwa bakhuluma noNkulunkulu khona sebefile. Futhi ukufa akusikona lokhu ngempela ngokungcwatshwa, khona okukhulu kunalokhu okufaka kwesidumbu ethuneni. Uthi uJesu ke anginendaba nokufaka kwakhe ethuneni, nginendaba ukuthi kungafi wena. Noma umzimba ungafaka ethuneni kodwa wena ungafi. Ingakho akhulume nalo Martha athi okukholwa yimi noma efa, ngoba uyavuma ukuthi lo mzimba okona uzofa kodwa bese nikeza assurance yakho semzimbeni ukuthi uma ukholwe uyena noma ufa uyophila. Usho ukuthi kuyakwazeka ukuphileka ufiwe, uthi umzimba ufa kodwa wena uphile. Ukuthiwa uthi ukhiye walapho ukukholwa uJesu. Make wahlangana nalesinkwa siyiproof sifika ukufa. Jomba ithuna kodwa ungene kulona kodwa ulijomba, ngoba uthole isinkwa sifimba ukufa. uJesu kwengile so sinkwa ke uthi bake badla imana kodwa bafa. Uthi kodwa the bread that I am, sengifike ukuthi make wasidla lesinkwa noma umzimba ungasethuneni uzozwakala njengomphostoli Paul uthi kimi ukuphila uKristu, ukufa inzuzo. Kwenze njani? Udlele sinkwa. Bonke abalalayo balale embhedeni kodwa udlele sinkwa. Ngoba ithuna likhona kumphethe kuyena. Hayi mama, ngiyalimala. Nasi isinkwa sidliwa kungabe kusafiwe. Uyaqhubeka uJesu mathi akusisona nje isinkwa bese athi nanti negazi lami. Hathi ke make nje waphuza leli gazi athi uzoba nokuphila. Uma waphuza mashanda athi nje make waphuza leli gazi kuverse number 53 athi uzophila. Kuverse number 54 athi uzophila phakade. Aphinde athi ngiyokuvusa nangelanga lokugcina. Make waphuza kuleli gazi ukunikeza assurance of living. Njengoba usibona siphilile nje, the assurance of this life is this blood. Athi ke second thing, this blood gives you an assurance of eternal, everlasting. Sidlula ithuna akuthina, sidluliswa ukuphuza kuleli gazi. Make saphuza kuleli gazi sesine assurance of eternal life. Siyinguna phakade sihamba la kwaNongoma. Kwenze njani? Siphuze kuleli gazi owaphuza kulo. Nanti igazi lamagazi uphuza kulwe, death is nullified. Uphuza kulo the assurance of eternal life. Gazi namandla. Uma ungase nje udukelwe ukuthi ubani ubaba wakho uqagele phakathi kwami noDlokovu, akuzuprofetho. Kuzothathwa igazi laDlokovu kuthathwe lami, ilona eseliyosho ukuthi ubani ubaba wakho, because igazi carries the identity. Uthi ke uJesu ke in the book of Leviticus and the Numbers babeyalelwa abantu ukuthi bangaliphuzi igazi lezilwane. And kwachazwa kwathiwa because uma uphuza leli gazi lokho kuphila kwalesilwane sekukuwe. Futhi akusesiwe nophilayo, sekuyilesilwane siphila ngawo. uJesu he draws that method. Uthi uJesu ngizonenzela kube lula ukuze kube lula ukuthi ngiphile kuwe. Phuza le gazi
so that uzosho njengamaGalatians, it is no longer I that liveth. Angithi ngikhuluma iBhayibheli kuletende. Wathi uzosho njengamaGalatia uthi akuseyimi ophilayo. Ukuphila kwakho kulahleka mhla waphuza igazi. Mhla waphuza leli gazi, it is no longer you that liveth. Christ liveth. The life that you live, it is Christ. Mawubuza uthi siphila ngani? Akusesithi siphilayo. uKristu uphila ngathi. Uphila njani? Saphuza igazi, sathatha his identity. Lokho ayikho siyikho.